umthwalo omphongolo. Praise the Lord. Abasimshaya izandla abangcwele egameni likaJesu. Praise the Lord. Sibekele incwadi zenkosi zonke ikhona egameni likaJesu. I-team yonke siyibingelela, i-committee lonke siyibingelela egameni likaJesu. Awushaya izandla ukhona nawe. Praise the Lord. Ngisindisiwe ke uJesu, ngiyamthanda, wayisiza impilo yami ngise-teenager. Praise the Lord. Namanje usayisiza impilo yami. Hallelujah. Ngishadelwe ke unkosikazi Mashange nezingane eziwu-3. Inkosi sibusise ngazo egameni likaJesu. Bayangithandazela njengoba ngila. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyacela abancane namhlanje sibuke ihloko esithi the purpose of his coming. Injongo yokubuya kwakhe. Praise the Lord. Asifundeke izwi lenkosi laphana First Thessalonica waqala. Thank you, Jesus. Power is in Second Thessalonians. Hallelujah. Power is Asifundeke kwabaseThesalonika besibili chapter 1 verse 6 to verse number 10. Abesibili chapter 1 verse 6 to 10. Uma kambe kuyinto elungile kuNkulunkulu ukuba abuyisele ukuhlupheka kubo abanihluphayo. Aniphe mina elihluphekayo ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kweNkosi Jesu evela ezulwini enezingilosi zamandla akhe. Awuyiphindele kwambula kwayo njani? Yes. No. Yes. Aniphe nina elihluphekayo ukuphumula. Aniphe nina elihluphekayo ukuphumula. Ngamamazwi ukubuya kwakhe sizokhishwa ekuhluphekeni nasekhandlekeni siya kwi-rest. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ngoba ufika kuKristu ufika kwi-rest. Manje ukubuya kwakhe kuzophelelishwa i-rest. Njengamanje sikwi-rest but engekho complete.
ngokwamkela uKristu sikwi-rest, but esefika ezolanda ibandla uzosithatha ayakisise kwi-rest yenguna phakathi. Amen. Yes, correct. Na ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kwenkosi uJesu. Manje kumele yambulwe inkosi Jesu, and akusekude ukwambula kwayo. Impawu zonke ziyakhomba ukuthi sezohamba, ngoba nemvelo na isho njalo ukuthi usezohamba. Awukwazi ukuthi kwisizini eyodwa bese ubone kunamasizini awu-4 ngesikhathi esisodwa. Kwisikhathi esiphila kusona uthi ekuseni kade kubanda emini kuyashisa bese liyana ebusuku. Manje isayini lelo ukuthi ukhona ozayo. Manje uKristu kumele ambulwe. Praise the Lord. Amen. Correct? Ekwambulweni kwenkosi uJesu evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe elangapini lomlilo. Njengoba izokwambulwa ayisi yodwa, kodwa iza ney'ngelosi zayo. And hayi iy'ngelosi ezimbalwa kodwa iy'ngelosi eziyigidigidi. Jesus. Hallelujah. Yes. Elangapini lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu. Nakwabangalaleli ivangeli lenkosi yethu Jesu. Bethi usazawuphindisela. Usazawuphindisela. Ayikho into emnandi uma sizophindisela. And uma sizophindisela ibandla lizobe ngasekho. Uma sizophindisela ibandla ngeke experience impindiselo yalo, ngoba ibandla lizobe selikwe rest. Manje umbiko uKristu uzodilwa naye. Bonke abakhonza i-kingdom of darkness usazodilwa naye. Asiqhubeke. Abaza kunikwa isijeziso esingubhujiswa okuphakathi basuke phambi kobuso benkosi. Lithi bonke bazonikezwa isijeziso, ijaji bazojajwa. Asiqhubeke. Basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Nxa efika ukuba ekhazimuliswe kubo abangcwele bakhe abe ngomangalisayo kubo bonke abakholwa ngalowo muhla. Angiphindele lo. Nxa efika ukuba ekhazimuliswe kubo abangcwele bakhe abe ngomangalisayo kubo bonke abakholwa ngalowo muhla ukuba nakholwa ukufakaza kwethu. Ngicela sesiqedile verse number 10. Asiba. Ngifisa sibambe la kunama events azokwenzeka uma esebuya uJesu. Ethi iBhayibheli uma ufunda incwadi yezenzo chapter 1 verse number 11 lithi ngendlela anyuke ngayo uzobuya ngayo futhi. Ngeke simthole esele eshowe. Kodwa ngendlela anyuka ngayo uzobuya ngayo futhi. Hallelujah. And okunye-ke okubuya kwakhe, number 1, uzojaja abaphilayo bese ajaja nabafile. Ubuya kwakhe. Hallelujah. Lokho sathola lapha ku-2 Timothy chapter 4 verse number 1. Bese okubuya kwakhe okunye uzo-establisha umbuso wakhe emhlabeni. Hallelujah. Amen. Mayibuya umbuso wakhe uzoba established on earth. In other words, ukurula kwakhe emhlabeni kuzoba established. Kodwa bakhona abancane mfethu. Because Amen. sisazonyuka nje sayindlala.
Uya kuzokwenzeka ema-events ezokwenzeka. Lithi iBhayibheli abafe bekuKristu. Lokhu sikuthola ku-1 Thessalonians chapter 4 verse number 16. Abafe bekuKristu bazovuka kuqala. Ngeke kuvuke noma ubani, kodwa kuzovuka kuqala abafe bekuKristu. Awukwazi ukufa uKristu ungavuki. Praise the Lord. Number 2, kuzobonakala inkazimulo yakhe uma sebevuka baKristu. Number 3, abakholwayo, they will experience what I call the eternity. The third event ezokwenzeka is the rapture of the church. And ukwehlwithwa kwebandla. Ngeke utshele umakhelwane wakho ukuthi sekuyisikhathi sohlwithwa. Lithi iBhayibheli abaganeleyo uzothi esembhedeni oyedwa sala ahlwithwa umuntu. Uzothi osensimini ebhizi negeja kusala igeja lodwa. Ngithi nginento ethi njengamanje ohalela umuzi wami akabe ucema manje ongakholwa. Ohalela imoto yami akabe icema manje abeyibhalisa kubili yakhe. Mangihlwithwa kuzosala kwasani. Wangela khanda icilo. Noma ngiyenzile iwili for ingane zami, kodwa mayokhala icilo. Ukuthi umakhelwane iNdiya noma iSulumane sengokwakhe. Haya. Manje unenkinga yokugodla izinto ezosana. Njengoba ubhizi ugodle nemali yakho izosana. Njengoba ubhizi unganikeli njena kuzosala konke lokho. Uma sihlwithwa. I can't wait for it. Uma sesohlwithwa. This is Bible within the twinkling of an eye. Our mortal bodies shall receive a glorious body. Shadabahaya. Oh, whoever is an uncle, kunemzimba esilidele. Urakamo shadaba. Nemzimba eyateswa uFilipi. Elithi iBhayibheli when isivuselelo wathatha ikakafe liyobangwele watholakala urabakosaya endiziswa ngamanzi kabongwele. Hayabasha. Webasalwane silindele leyomzimba. Usana manje imzimba engenakugula. Imzimba omphesi engasekela ngamaphilisi. Elasha. Imzimba engalawi. Imzimba engenama limitations. I can't wait for the day. I can't wait for the day. I can't wait for the day. Abafundisi, angisakholelwa ukumeye kuma-auditoriums amakhulu. Angisakhona nokwaziwa, kodwa sengikholelwa. Ngashana sengikholelwa ushana elashira. Sengikholelwa into yonke. Utashiya. Hallelujah. Itashatia. Hallelujah.
Ipasutu. Asitesakitholela. Urapaso. Ukuthi bangibheka, bayangihleba, bangibukela phansi. Kodwa into eyodwa sengikholelwa. Uthi khona ikhula ngidini. Ukhabata. Khona into engithi. Khona into engithi. Ukhabata. Khona into engithi. Haya. Khona inkosi. Ekasulo. Khona umzimba. Ekasulo. Ongithe. Ukhabasha. Ale. Umzimba ekasulo. Engulindele mfundisi. Uthi umpostoli uzothi ucabanga ukuya ka point B uyithola usukhona. Shadia. No. Kodwa ngizinto ethi mama amuzwane. Sisaza kuse experience before uzosebenza fully. Shadia kata. Shadia. Ikhona into abake experience I think few years back before COVID lapha eChina. Lapha eChina. Ebibizwa nge-fourth industrial something. Nekubona? Revolution. Lapha ama-Chinese they were experiment noma